Inibingelele kuphi nakho lokufinya kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Ngiyabingelela babukele emakhaya udokotela uDlamini la umzimba khona ngibhajana manje ngithathini lapho. Ukuthana ezimbiza phansi amaphiliphi aphansi banengoma esidinisa kombuzi la ngithathe khona kombuzi ehlabathini abese ngisiwa senyesigangeni nasesiphambanweni. uDlamini ke uyaziwa kakhulu ngokubeka imali umzimba ukhala imali omela pressing phansi le banengoma. Silapha ke Mgungundlovu namhlanje. La Mgungundlovu namhlanje la esize khona eCaleni eqondene neNdlunkulu lesihlalo sobukhosi bakwazi. Njengoba silapha ke hayi ngoba sizothatha amasayini kodwa sizolwa silwele ukuthi akangabulawa amagugu ethu. Kuyaziwa ukuthi izinkantolo zenzeni eNazaretha. Zingene zathi shi zahlukanisa abantwana bakaBhombela. Namhlanje kunabantu abakolunye uhlangothi, namhlanje kunabantu kolunye uhlangothi. Okuyiwona amagugu esele nawo inkolo eNazaretha egcina amagugu esintu noZulu nonkana nje ubona amabutho engaka la indawami ephelele lapha amabutho. Awaphelele abaningi abezile ngoba abazi ukuthi kuzokwenzakalani. So yona into esizele la engizoyichaza ukuthi lento esizele ngengene kakhulu in details ngoba indaba eziningi ayidingi thina kodwa idinga abantwana baseNdlunkulu bebonke ukuthi ihlale phansi bonisana. Izinkantolo lezi akaze zibe solution. Ungayibona wena ngathi ziyisolution. Mawe wathatha izinkantolo ayifaka ekhaya ngisho umama eshadile. Uma ekaqala wafaka izinkantolo phakathi kwakhe nomyeni wakhe. Akubi kusaba kuhle ekhaya. Kodwa ke akaze kubekwe inkosi ukuthuleka. Ma kuzobekwa inkosi kuhlezi kuzoba lokukhuluma. So akaze kubekwe inkosi ukuthuleka ngabe kuyaqala. So akusithusile lokho okwenzakalayo. Silapha ke bafowethu kuzosupporta iNdlunkulu sizolalela njengoba amabutho abone khona ngaphandle. Sizolalela ukuthi kuthiwani abantwana bafikile la ehlangothini lawakhangela amankenga. So ke sicelayo ukuthi umndeni noma iNdlunkulu ayihlale phansi ilungise lento ngokomndeni hayi ngeinkantolo. Inkantolo akazilungisele ukuthi kithi kwaZulu. Inkantolo nje akazizilungisele ukuthi okulunga. Njengoba ngiqalekisa ngenkolo eNazaretha. Bawina kodwa ekugcineni abantu balandela unyazi njengoba belilandela ubona kuzinkulu zabantu. So ke asazi kuzokwenzakalani namhlanje la. So sizothi njengoba sifikile sizosupport iNdlunkulu silalela ukuthi kuthiwani thina sizolandela ozobekwe ehlalweni. Kodwa uma mina nginezingane iZulu asitoliwa ngifuna umuntu ozoke ngibuza imibuzo. iZulu asitoliwa. Uma nginezingane ezu5 zamantombazane ey'ntathu eyomfana yonke ngiyithola yaba yi4. Ngibe nginengane endala engiyithole ngaphandle. Endala ngazo zonke lezi ngane. Yiphi ingane ephula umkhonto mangidlula emhlabeni. Mbukele ekhaya ngifuna ukubuza ukuphendula uwe. Yiphi ingane ezophula umkhonto? Nginezingane ezu5 ezamantombazane ezu3 ezabafana ezu2. Nginengane endala kunazo zonke lezi ngane engiyithole engakashadi engayithola emshadweni. Yasifakwa la endlini. Mangishona mina ubani ozophula umkhonto ubani ozoshiza impela. Kuyacaca ingane endala yomfana engiyithole kunkosikazi engishade naye ngokwesintu. Angeke kusuke lo ngimthole ngaphandle kube uyena ozoshiza impela. Manje sidukiselani into isobala okwempahla yembuzi. Yini sidukiswa yonke into isobala. Yilokho nje bafowethu esikushoyo. iNdlunkulu mayisidecidile thina silandele kweNdlunkulu. Kodwa iqiniso limile liyaziwa lingafihli iqiniso. Yilokho nje. Wayesho kahle wathi
akaze kwabe inkosi kwaba khona ukukhuluma okushuthi amaphoso kungenzeka ukuthi abone lokho njengesimo sokuthi kuzobekwa ibongo zesibongo zobekwa namhlanje lo mlando lona njengoba nje sikhuluma useyibongweni manje mayethi ushenge ushenge indaba ezitha lapho ushenge umntwana walapho Lundi uma ngisuthi uthelezi ethi Thula Thokozani zange nezibongweni lezo zinto nalezi inkongo nje lezi manje njengoba sihleli lapha inyosi ziyaqopha ziyafaka noma isilo sesibuze sobuthi kuyobe kukhona emlandweni ukuthi sake sagijima inkantolo kuzobe bengabuka ngathi icala kanti lutho kuzobekwa ibongo zenkosi kahle kahle cha khona kuyicala phela ngoba selifakwe enkantolo kodwa ibongo zitholakala kanje njengoba gebesho njengoba ukuthi noma ngenzakalani thina simile ngendlela esime ngayo singamabutho esicelayo ukukodwa ukuthi indlenkulu ayimeli iqinise sekuyisikhathi manje sokuthi indlenkulu imeli iqinise phela yona into esicelayo ayimeli iqiniso njengoba linjalo isidingo sokuthi kuze kudlule lapha enkantolo asikho iyawuhlaza uzulu le iyawuhlaza uzulu le nto eyenzakalayo iyawuhlaza uzulu thina sizothi siyacela ndlenkulu lungisani lento ninonke ningahlukanisi abantwana besilo phakathi ngike ngakhuluma ekseni la ngiza ngapha ngathi kunendoda eyayinezingane eziwu-15 isigula le ndoda sizohlola lezi ngane eziwu-15 izala omama abahlukene abawu-4 abawu-3 555 uma sizoshona yathi ingane ayihambe zonke zentabeni zikha iy'ntungu yazikha intungu induku eficisha ifane nale nduku yazikha zazikha wasethi lo mdala akayihlanganise ayibophe ayihlanganise ayibophe wasethi wena umdala zephulu wahluleka weza ngowesibili wathi zephulu wahluleka wazofika kwa-15 wathi akazephule ziwu-15 wehluleka waseyihlukanisa wasenika umdalo lwakhe wathi akalephule walithatha kalula nje waluthi phahla lwaphuka ehlulekile ukuphula lezi eziwu-15 waphinde wathatha omncane uthini walephula nomunye walephula uma ngabe sebaqeda bambuza baba yini indaba uthi wena usuzohamba emhlabeni emva kwalokho usengiselento uthi ingane zami ngizonikhombisa ukuthi manike navuma ukungenwa ngabantu niyohlukana kanjani futhi niyofa kanjani so-ke namhlanje ngizothi batwana besilo mazinyane esilo basiyana mdlokombane vukudla amadoda isilo sababamba indlondle nophapha ekhanda kamenzi mhlaba ngalolu into abantu ezasengathi uyaqalelila uthi igula liyajama lichithekile lichithwe ngcwele endala ethoma lendala unesibindi ubutheleza ukhuthaza umntakandaba bemthuka bemqokofula namanje futhi uphinde waba nesibindi ushenge uncengelela usobalisa umnyamana sokuthi amathi Thula Thokozani ngoba ebona ukuthi kuyonakala so ngizothi-ke Ndlunkulu uma abatwana besilo nivumela abantu bangaphandle nabantu abaphethe udweshu bengene phakathi kwenu kuzokwenzeka le nto la ukube kuthiwa nivumanga kube njalo ngaba sikho la namhlanje ngabe kugcotshiwe isilo sabakhona isilo saqhubeka sayaphambili njengomelaphi wendabuko isizwe sikaZulu kusuka manje kuya phambili usibona siyisizwe sikanjani isizwe usikaZulu kusuka manje kuya phambili njengomelaphi wendabuko ngikhulumela abanye belaphi wendabuko bonke sizoba right uma isilo esizongena esihlalweni sikamdlokombane okuyisona esetha over sizolwela sizokwenza into ekuthiwa i-damage control noma inkantolo seyingenile kwayale sihlale phansi nendlu yonke yakwaZulu nesizwe sonke sithi konakele la konakelela kodwa kulungiswe singakhethi kuphela emasini ngoba lokho okwenziwayo abakwenzi kusuka kubo nje kunabantu abakuphehlayo oludwesho mhlawumbe imiphumela emibi ezokwenzeka uma ukuthi isizwe sithona phakathi nje kusukela manje kuningi abezepolitiki nje ukuqala ibona bazongena and masike savuma lokho soyithola singenawo indawo yokungcwaba amathuna soyithola siyithenga imigodi njengoba ithengwe kwezinye iy'ndawo imigodi asiyithengi thina sihamba siyongcwaba umuntu emakhaya siyithenga indawo uyabeka umuntu ikesi ibhodlela uyicela bezulu ahamba ayobekwa indawo kodwa uma ngathi kwenzeka izulu wangena phakathi kwethu kwangena abezepolitiki soyithola sixakeka kakhulu lokho sixakeka khona siyabonga